Ngumamshandu umakhelwane walabantwana. Siyajabula nxa kufike i-social media ekhaya. Singomakhelwane impela, siyabonga kakhulu. Ukufika kwenu nje, hhayi salibona ushintsho. Lokhulumayo uMandaba, omakhelwane khona la. Mina ngizokubonga nje, ngibonga kakhulu ngosizo nje lwe-social media, ukungena ngaphakathi kwalamagceke, ngoba nje siyabona kuningi ukumehluko abakwenzayo. Abantwana basizakala kakhulu mayelana nendaba nje yokudla, ngoba ukudla ikona okubaluleke kakhulu, abalali bengadlile manje. Seno-understand omama ulimi uthanda ukuqinaqina. Isibani media bafowethu, isibani media. Ngiqala ngokubingelela ubhuti noGatsheni abesibani media. Ngibese ngibingelela kakhulu omakhelwane bami laba. Bese ngibingelela kakhulu abantu abalule izandla. Ngithi uNkulunkulu nje ababusise, noma ngeke ngikwazi ukubachaza bonke, baningi kakhulukazi eCape Town. iCape Town ayilekelela kakhulu nangemthandazo, nangokufona nje, bayafona be-check iy'ngane ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu koMlazi, koClermont, ko-Newtown A. Ngibonga nje kakhulu bonke ababukela isibani media. Ngithi uNkulunkulu nje ababusise. Abantwana nje banomehluko, sebenjengezinye iy'ngane, baphila nje manje njengezinye iy'ngane. Ngiyathemba kakhulu ukuthi njengoba besithembisa ukuthi iy'tifiketi, ngiyasithemba kakhulu isibani media. uNkulunkulu nje abagcine, abavikele nasey'ngozini. Ngiyabonga bhuti Mdala, sawubona nawe. Ngiyaphela baba, ngiyaphela kanzima kodwa. Nanku bomama bangichasayo mina something nje manje ngento ebona ngigijimela bona, angekho umunye umuntu embalekela kuya ngaphandle kwabo. Ngibona nje babuya babeke isandla ey'nganeni, bansiza lapho nalapho, uyabona la ishoda khona nje bona bansizayo. Kodwa ngiyabonga ngoba nani simkhona manje. Ngiyabonga uNkulunkulu ebehlezi benani nje embusisa kakhulu futhi. Ngiyabonga. Kanti ngibonga nawe nomama Ndaba noma Mshumayeli, bahlezi bekhona njalo eduze kwami. Ngiyababonga, uNkulunkulu babusisa nabo, babusise nje abanikeze iy'nsuku zokuphila yonke into. Ngiyabonga. Nazo ney'ngane ngihlele nazo la emuva kwami zikhona. Niwa nazo, emvuka nazo, hhayi angindawo, ngeke ngisayibalekela vele ngoba sengibakhulisile bangako. Kodwa into ngicela nje sibalungele indaba yey'tifiketi zabo zilunge nje, kube right. Bana yonke into, umuntu nomuntu ezenze le nto akayithandayo onesitifiketi sakhe. Ngizobonga kakhulu-ke lapho. Bengithanda ukubonga kusibani media ngoxhaso abasisize ngalo, kanye nomana-ke la esayidini, nabo ababukeli besibani media ngosiza basisize ngalo, esingeke sibe lutho ngaphandle kwalo. Ngiyabona ukuthi uyakhala. Ukhala kufanele. Nami ngithe ngifika sihlangabeza i-truck lapha, nami zehla inyembezi. Ngangazi ukuthi kanti umsebenzi engiwenzayo uthinta iy'nhliziyo zabantu abakude kangaka baze bazosiza. Nina nisendaweni esabeka kangaka, badela iy'mpilo zabo. Abantu abaningi abathanda ukuze kule ndawo ngoba kuyabulawana. Ngiyabonga bhuti Mdala, ngiyabonga nabo sisi bafikile bazongixhasa la kale simo engisona. Ngiyabonga. Angenawo amagama amaningi engizowasho ngoba manje angibhilive kwamina nje ingayenzeka le nto kanje. Mndeni wakithi South Africa, ngiyabingelela abafowethu ngentobeko. Kusewubonga lo wafethu wakamkhize. Phoenix bafowethu, sihamba salamba lona udaba labantwana. Bafethu kunzima ukushonela umama ningenaso certificate. Sagqigqelwa leyo ndaba bafowethu, kuye kuba ngathi kuyalunga kuphinde kushone phansi. Njalo le Phoenix manje sesisuka eBridge City Court. Saya e-Home Affairs, kwethiwa i-Home Affairs fasiye basenzile incwadi kwethiwa siye eBridge City Court siyocela ukuthi babenzele i-DNA yamahhala, ngoba uma bezokwenza i-DNA umuntu eyedwa njengoba u5 iwu750 umuntu ngamunye. So basebenzelwa ilento zami, senzelwa incwadi. Mesifika lapha ecourt kuthiwa ayikho i-DNA yamahhala. So nencwadi eyenziwe i-social worker banikeza u-anti ogadingana incwadi endala.
So manje sibuyele ePhoenix kuthiwa akuzoshintshwa incwadi ya 2023 yaku-2025 manje. So kuthiwa kuzoshintshwa incwadi, size la kwi-social worker, siyafika futhi nale Phoenix kwi-social worker, i-social worker alikho, lise-living. So sisazama ukuthi sicele elinye nalo li-still busy, meliqeda ngalabantu abasebenzayo lizokwazi ukuthi mhlambe lisisize. Sinalo ishono noma lizokwazi ukusisiza noma ngeke likwazi, kodwa simhlaphe lizokwazi ukuthi lisisize. Ngizocela u-anti ogada ingane abingelele naye mhlawumbe uzosho nje ubunzima esekuhlangabezane nabo for sambe sizama lele ntozana le-certificate zey'ngane bafowethu. Bafowethu nje angixwayisa ukuthi ningalenzi iphutha bafowethu ukuthi ushone iy'ngane zakho ungazenzile i-certificate, especially uma ungashadile nobaba wazo, ngoba inkinga enkulu leyo. Kuyimanje bafowethu, njengoba kuyiwe e-Home Affairs, safica i-Home Affairs ukuthi lo mama wenza iy'tifiketi zey'ngane eziwu-3. Njengoba thina sazi ukuthi uTshepo yena omdala, uTshepo akamdala, uTshepo owesithathu ey'nganeni ezenzelwe iy'tifiketi, khona abafana abawu-2 esingabazi. Konje lo mdala kwathi uba igama lakhe Sengikhohliwe. ngoba akhona Wa-99 no-95, wa-95 no-99. khona iy'tifiketi sayifica lapha zabafana abawu-2 lo mama ashone engazilandanga e-Home Affairs. Kushuthi nalokho kwaba yinhlanhla ngoba angabe namanje akukho okwenzekalayo. So njengoba sathola iy'tifiketi eziwu-3, kule y'tifiketi eziwu-3 khona nesaTshepo. uTshepo lithina sithi mdala akamdala uTshepo owesithathu. Laba besithathu esingabazi ukuthi bakuphi. And bafowethu sesihamba isitenga sagqiqa siyisibani media sihambe sibheka umndeni wakanzama, kodwa lutho asutholi. Umndeni wasindisiwe Nzama bafowethu, lutho asutholi. I-death certificate yakhe le asutholi umndeni wakhe. Mesifike e-Home Affairs, e-Home Affairs basitshela ukuthi usisi owaseshobeni eShepstone. Bafowethu ngizophinda futhi ngibonge ikhansela lase uBheki wachiliza waseOshabeni ukuthi ward bafowethu, ngakhohlwa ukuthi uthi ward bani. Bafowethu lela khansela indlela ingisize ngayo ilona elangiyela kwi-voters roll, lasho ukuthi akusiyena waseOshabeni ngoba i-Home Affairs bathi waseOshabeni, akusiyena waseOshabeni, waseOshobeni hayi oShabeni. Wavota esikhungweni ePaddock, uPaddock uRay umasipala wakhe iRay Nkonyeni. Sengixhumanile nekhansela lakhona bafowethu, umama wakhona noma engisiza kodwa akufani bafowethu nalobhuti waseOshabeni ngendlela ngicathi lezi zinto owazenza ngamsendela ebusuku information yasisi, wabuyela mina after i-hour wangisendela le information wathi angixhumana nale khansela, lona khansela leli elingaba nolwazi lwasindisiwe ukuthi mhlawumbe angatholakala ngakuphi. So bafowethu kunzima bafowethu, kunzima kakhulu. Bantu besifazane ngicela niqikelele bafowethu, ngicela niqikelele indaba zey'ngane. Kubuhlungu ukuthi ushiye ingane ingena certificate, kunzima kakhulu bafowethu, kunzima, ngifuna ukudlala ngawo, kunzima. So ngiyasigqiqa manje, sigqigqela ukuthi uTshepo kube uyena ozokwenza i-DNA. So uTshepo vele uselinde ukuthi selishayile ibhasi, sesilinde imessage, kuthole imessage ukuthi ahambe olanda i-ID yakhe, mase kwenziwa i-DNA. Le DNA izokwazi ukuthi baprove ukuthi abandawonye bonke bobo-5 inalezi ngane, mase yahamba yoyishayela yena i-certificate. So mase eshaya i-certificate kuzobe umsebenzi wesibani media bafowethu uzobe usufezekile. But mina ngicathi sengintwela enzansi ngokwesibani media sekuyalunga bafowethu. So ngicela ukuthi nginikeze umama ithuba naye azikhulumele. Mama Mkhize. Yebo bhuti. Ngibingelela kakhulu ababukeli besibani media. Ngiyabonga kakhulu nje konke abakwenzile kubantwana. Sengiyabona ukuthi hayi sesiyaphumelela ngoba nje konke indlela ngiyayibona ukuthi sesiyaphambili ngoba uTshepo sengisiphethe isitifiketi sakhe. Ngibonga kakhulu njengoba ababukeli besibani media alishoni ilanga bengabuzanga ukuthi abantwana banjani zonke iy'nsuku. Alikaze kushona ilanga bengabuzanga ukuthi banjani, ba-right yini. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi nenkinga nje axhumane nesibani media, siyasebenza kakhulu. Singisizile nje kakhulu futhi sisazosebenza endaweni engikuyona eMawoti. Iy'tifiketi azikho, iy'ngane ay'natifiketi. Zihamba emgaqweni seziphenduka amaphara, kodwa ngiyathemba isibani media sizosiza lezi ngane. Ngiyabonga. Bafowethu ngixhumane nelinye ikhansela la ubaba uMjadu kwenye iwadi engeke ngisho. Bafowethu ubaba uMjadu
wayechaza ukuthi bona basuke bengazi bamakhansela ukuthi kuney'ngane eziney'nkinga. Nina nihlale phansi nilinde ikhansela lizohamba u-door to door lihambe ubuza ingane yakho inaso nesitifiketi. Uma ukuthi unenkinga mhlawumbe awunalo ulwazi, hamba uye ekhanseleni ubuze ukuthi uyitshene ukuthi nginenkinga kanje. Ngingasizakala kuphi? Singabe sesithuka amakhansela ethi amakhansela awasebenzi. Nalo lihleli lapha lihleli khona libhizi, miningi imisebenzi efayele libhekene nayo. Kunabantu abashona bangasenawo amakhaya, abangenanga even umasingcwabisane. Lowo msebenzi ubheke ikhansela. Igcine bengasamngcwaba ikhansela lowo muntu nizothini nina? Lithi ikhansela alisebenzi. Ngiyacela bafowethu singawathuka amakhansela ayasisiza. So hambe ekhanseleni uzoligxeka uma ukuthi alikusizanga futhi alifuni ukuku-athenda kunokuba li-athende liyakuthuka. Kodwa musu ukuthuka ikhansela ungakazi uye nakulona ngoba lona liyazi inkinga yakho, uzazi inkinga yakho, wena ofa ulitshena inkinga yakho. Isona lesi bafowethu isitifiketi saTshepo. Sisilande mhla ka-19. Sisilande mhla ka-19 bafowethu enyangeni ka-5 uMeyi loyo. So sesilinde imessage ngicela nifaka ngabe singenile wathi asilinde 2 weeks azolanda i-ID. uNkulunkulu emuhle bafowethu. Ngithi lo mama wasebenza ngokuthi kube khona akushiya-ke ngoba ukuba akashiyanga nale certificate. Bafowethu nginegaranti ukuthi lezi ngane ngoba bafowethu ama-social worker ngempela indlela enza ngayo awafuni ukusebenza. Le ngane angazi bezogcina sezamaphara bafowethu. Ngiyabonga mndeni wethu, ngiyabonga mndeni weSibani Media bafowethu. Boma bami nogogo bami ngiyabonga kakhulu.